Ana-ke mfethu ukuthi ifoni yakho ngiyitholile. Ngisayine kephi mfethu? Oh, ngicela ungisayinele la mfethu. Okay. Alright. Mfethu hayi. Ngiyabonga Mfethu ngiyabonga. Manje incwadi nelephu? Oh, mfethu incwadi iliphi yonke into ilapha eboxini. Okay. Yeah, yonke into right mfethu ne-guarantee yonke into ungayilahli iliphi lebhokisi le. Okay. Mfethu uqhubeka udlala umncintiswano utshele nabanye mfethu kuyawina. Okay, hayi sure ngiyabonga mfethu. Sure. Hey no. Hawu ngena mazaba. Sorry. Hawu no. Yini lo yenza lapha efonini? Mfethu ngiyachesa mfethu hazi mfethu ngibe nenhlanja ngabe ngawini ifoni. Uyazi nomfethu ngisuka ekhaya ngihambe ngiqwashisa abantu ngendaba zokucheza ngifuna abantu beyeke ukuchetha. Bayekeni? Ukuchetha? Ukuchesa kunani? Baye ngoba naseqala ukuchesa mina. No, hlukana nokukhetha. Abantu bayabhubha baphela iyakho lokukhetha lokho. Hawu. Umuntu sengavela ashetse nje bese kusesente sevele. Bazoqala la wena. Hawu. No, mfethu ngicela uyeke lento, ngicela uyeke indaba zokukhetha mfethu. Abantu bayafa babulawa izona izinto zokukhetha lezi. Please ngiyacela bro wami. Hlukana nalento. Iyeke lento. Uzoyisola uma ungafuni ukuyeka lento. Ngiyacela no. Yebo mancane mazana. Ungasho kusangikutshelanga. Hawulethi wangisusa phezulu kangaka ngoba ungibona sengiqhamuka sengigijima nje sengifuna ukuzwa le ndaba othi ufuna ungitshela nangiphuthuma yini. Hey into edala ukuthi ngikuphuthumise kangaka ukuthi uzenzela ke ngifuna zabuya izwe le ndaba. Kanti yini lenzo singiphuthuma kangaka efihliwe ongafanele ukuzenzela izwe. Hey kunomuntu engimtholela ku Facebook ebengichatha naye igama lakhe uKhokho. Manje kunenkinga phela lo muntu sichethile sagcina ngokubonana manje sengimithisile. Hawu. Umithi ingane enye indoda. Ekubona uhlala nenye indoda. Hey angazi into engizoyenza njani le. Angazi noma ngisikhiphe, angazi. uKhokho waphena lo. Umuntu onjani nje ngempela lokuthiwa uKhokho. Hey enye guy nje emnyama enogxabo olulodwa. Thanda ukugqoka uStar Black nje Ngalo Star Black nje bese ubona kufanele ukuthi ummithele. Futhi kuneshwe ngakanani ukuthi uyena eyakhe ingane ayone kazenzele. Hayibo ingane yaziwe unini. Nginesiqiniseko sokuthi kaKhokho lengane ngiyimithi. Hayi ngaze ngaphoxeka ke hayi. Angazi ngizoyithini le ndaba. Kodwa ke phela umngane wami ngeke ngikulahle. Ngeke ngisho ukuthi awukho lapha enzokulahla khona. Ngizokusupporta nje. Kulungile noqhubeka nomthetho wakho kodwa mina ungasho ukuthi angikutshelanga ngoba lami neside mina iqedile neclean. Urichi, hello? Matot.
wena ufunani la? Hayibo yini? Yindaba mfethu, indaba. Uxola kancane Zenzele konke ngifuna sikhulume. Uzongitshela ukuthi usayeka ukuthatha. Hawu Zenzele ngikubizele lokho. Ngihleli ngisho ngithi indaba yokuthetha ayinalutho. Yindaba ungangilindela ungizwe ukuthi ngifuna ukuthini. Yazi lethu mina ngihambe ngishumayeza abantu la ngibatshela ukuthi abayeke ukuthetha. Yonke indawo le mina ngishumayela vangeli la. Kodwa at the same time umuntu engizwana naye ngiseduze naye kwenza lo dodi la yachetha. Zenzele ngicela sime kancane kwezokuthetha. Mina into engifuna ukutshela yona ukuthi ngikhulelwe. Angizwanga lethu. Umithisile Zenzele. Hawulanga ubaba. Ngena baba. Sanibonani ekhaya. Njani? Niyaphila abantu bami? Uright Ntombi? Hayi sikhona baba. Hayi siphilile baba sinankinga. Hawu dadewethu, safika niphansi nje. Ikhona inkinga mhlawumbe. Hayi bhuti ama-family matters nje. Bantu bami, bengithi angizonibheka nje ngoba manje isimo sesibi. Nami ngithathe ubaba nje la. Wathi asonibheka njengoba mfethu nabantu befaka nje la kaBi. Bese thatha soniqalaza ukuthi nikrend nini. Hayi baba nawe sibari siyabonga ukuthi nizinzo sibheka yini siqalaza. Ngoba sonke umuntu usohlala uvalwe nje abantu befaka ngaka nje befaka ngesikhulu isihluku la kaBi akusathembeki lutho ngempela. Bantu bami, into engijabulisa kakhulu niyamazi uNkulunkulu hlala nemthandazweni. Kodwa mina baba bengibona amaphoyisa. Iwona angasiza kulesi simo. Hawu lethiwe umthandazo wona. Umthandazo wona uraje ngobabesho nje. Umthandazo uzosiza apha abantu njengoba befaka nje. Ngicanga ukuthi amaphoyisa wona adingakala iwona azosiza mase kunjena. Nami ngivumelana nawe dadewethu amaphoyisa azosiza kuphela phela manje. Angabi khona ukuphambana. Awusebenze konke amaphoyisa nomthandazo. Hayi kodwa amaphoyisa kanje adingakalayo isimo mase sinje amaphoyisa abaluleke kabi adingeka. Lethiwe le ndihambisana noSathane kuyadingakala ukuthi ube khona umthandazo. Namaphoyisa akayafuneka isimo mesinjena. Hawu phela ngalento angasusa umsindo hawu njengoba esho ubaba umthandazo namaphoyisa ngasebenza konke. Hayi baba ngiyabonga kakhulu kodwa ke mina ke ngizohlala ezweni ngizohlala emkhulekweni ngaso sonke isikhathi. Sister nawe tsarai esicabanga ngibaleka ke manje vele namafoni akhona sangadonsana masidingana. Sure brother. Hawu baba sengihamba itini ngaliphuzana. Sesiyoliphuza ngelinye ilanga mntanami.
Ngokholwa into engisho. Ake sibuke esibukweni ukuze ubone ukuthi ngiqinisele ngempela. Hayi zenzele ungasibuki Ya, Ungasibuki, zenzele isibuki. sibuke. Usumbulela umoya ngamdodi ngeke manje. Ngenani. Ngidamata. Hamba nje. Ayisikona singizwa kwena. Hayi ngibona nje. Hawu, nazo. So, kanjani? Hayi Hayi right. nazo. Okay, zenzele mfethu sesingangawe ke lana. Usichazele lo muntu singakwazi usimbone kanjani? Ugqoka kanjani mhlambe? Sho mazaka, somnothi kanjani lombulali mfowethu? Bafethu. Parakwana. Kanti ubuqinisele ukuthi ufuna ukuyithathela umthetho ngezandla nini?
Zenzele, lo muntu ubulala abantu lana usazobulala ngisho umfazi wakho angitshela indaba yamaphoyisa manje. Zenzele, uzungaqala. Uzama ukusitshela ukuthi ufuna ukukhuluma indaba yamaphoyisa manje. Sesicikekile thina lento. Bafethu ngoba khona nje amaphoyisa 7 wasemtshepeni. Why singanikele amaphoyiseni kuze amaphoyisa athathe indawo yawo? Zenzele abengayithatha ingane indawo yawo olalong. Azoyithatha manje basekusukuma thini? Barakwane ehlisa umoya. Yakho kwehlisa moya lo wena chaza lo muntu uthi ugqoka kanjani sombona kanjani kuphela. Le into esizele la ukuthi usichazele lo muntu ukuthi ugqoka kanjani siyifunele thina soyimbambela nje thina kuphela. Yazina Zenzele mfowethu. Please wena mfowethu siyacela mfowethu at least lo muntu usikhombise lo muntu ukuthi ugqoka kanjani uhlalaphi kanjani. And isemthanga isifake inkingeni mfowethu. Siyacela bro wami please. Kahle nami lo muntu lona angimazi. Kahle Zenzele mfethu ngasho kanjani lo muntu awumazi. Ubumbolile ebulala umfazi wakho mfethu. Lo muntu baphela abantu la uyababulala abantu elokushini mfethu. Musukudlala ngathi mfethu. Mazaka ngeke sikufake konke mfethu okwenzakalayo. Sicela umchaze le muntu mfethu sizokukhava sokuvikela thina. Sifuna ukuqeda ngayo mfethu. Bafethu angifuni into ezongihlanganisa nokukhuluma nokuboshwa. Ngeke uboshe umuntu wena chaza kuphela. Okay, lo muntu lona unomzimba omncane, ugqoka overall green namabhuzu abrown. Hamba kanjani ndoda? Sho majita kanjani? Hoja manje. Ekuseme ucela ukubuza wazi umbona umjito ogqoka overall ehlaza namabhuzu la. Omnyamanyana. Hayi mfethu angazi ngimona ade sihleli la. Bathi bafuna basithayi. Bathi bafuna umuntu ofake overall ehlaza namabhuzu. Wambona wena? Yazi ikhona umuntu njengaloyo. Sawubona bhuti. Yebo. Kunjani? Ngiyaphila. Ngidukile la ngifuna ukufana ngazo wakagwala isibongo. Ngipho igama lakhe. Ngathola kuphi lana? Ngilahlekile angikwazi. Bafeni nangu lo muntu bafeni nangu. Angimazi umfana ngazo intombazane. Kusho ukuthi mina kodidekayo nelanga liyashisa kade ngihamba ngenze kube iyona leyo uzokwazi ukuthi ungikhombise. Babulelana abantu. Bulala manje, bulala pho. Babulelana abantu. Bulala lo muntu afela. Bulala le bantu. Bulala phela para. Bulala. Bulala. Bulala.
Hayi bafethu. Wasibayitheke manje le. Hayibo. Para kwana mthinda. Kwenzakalani? Para kwana wenzani manje? Kwana mposi ubulalela ingane yabantu. Uyabona ke mina uzangene lapho mposi itofi zakho. Ya para kwana. Para kwana. Yini? Na mama pala, kupangala. Ansayikholwa ke mina. Uyena ngempela. Hayi bulala. Yona senzele. Nangu ukuqondile mposi. Awufisi. Mposi sishayi. Sathana. Senzele. Sekuyona nendoda. Uyona mbulala sengimtholile. Bafethu ngcono azameni ukuthinta namaphoyisa ukuze azomlanda amaphoyisa la simshiye la thina. Bafethu uqinisile uzenzele thina sizamene indlela yokuthi lo muntu ukuxhunywane namaphoyisa mengatholanga nje ukuthi thina sicede simshiye kanje yona azomlanda. Ubani igazi lalo muntu njani bafethu? Akena idunga lo muntu. Bafethu angithi ezwakala le amaphoyisa. Singene amaphoyisa sambeni bafethu. Awuthi ngimbuke lo muntu onegazi olinjena manje. Ya babulala thina siyabachamela. Sanibonani babukeli lo phambi kwenu uvukano waNdebele ngokuhlala ngihlala eNanda Newtown B kuseThekwini kwaZulu Natal. Ngokudabuka ke lapho ikhaya lami likhona isePotchefstroom eMzumbe kaQwabo lapho ngidabuka khona. Kodwa ngokuhlala njengamanje ngihlala kaB ematendeni eNanda. Ke uvukane lo ophambi kwenu ilo onibhalelile le film, one director la yona, one editor la yona. Wasekufayela nemusic. So ke kungayona ke ifilimu yami yokuqala le amaningi amafilimu esengiwenzile njengo Taxi Violence no Thomas 1 2 no 3 abaningi abalandeli bawazi ama movie no Thomas versus Coco or Return of Satanism.
njengamanje ke le movie adenibuka manje ephelayo yona ethi Thomas versus Satanism. Ke bakwethu ngizodlulisa kakhulu ukubonga ebantwini base South Africa indlela abawuthanda ngayo umsebenzi wami engwenzayo nangendlela abasupporta ngayo uma ngabe sihambele indawo ngoba siyahamba indawo ezikude kakhulu sihambe sidayisa ama movies ngoba siyakwazi ukuthi siphume sidayisela indawo ngeendawo kakhulukazi kaZulu Natal ngoba sisazophuma siyena kwezinye indawo ezingaphandle kodwa uZulu Natal nje sicishe wonke siyakwazi ukuhambela amadolobha akhona. Ngizophinde futhi ngibonge kubo bonke abafowethu engisebenzisana nabo ngendlela esibambisene kahle ngayo. Ngiyabonga nanokundlela abangixhasa ngayo nangomakhelwane bami ngibabonga ukusebenzisa izindlu zabo. Sibonga nje kakhulu isupport yabo angibashiyi nabo ngaphandle. Kune film yami ke engiyenzile la engigcine ngayo ukuyenza njengoba senibona lena manje ethi Taxi Violence. So i Taxi Violence le ifilm yami nami engiyenzile engiyithanda kakhulu kodwa ke ukuhamba kwesikhathi mhlambe sizobuye siqhube kodwa okwamanje sikhona ifilm engisaphe kwayo ekuyiyona ezophuma emva kwale ethi When Days Attack Friends Are Few. Iyona ezophuma emva kokuthi njengoba senibuke le iyona ezolandela engiphekwayo manje. Abantu abayilindeleke imnandi ayisona yona scary i action movie. Kodwa na imnandi nizoenjoy. Akhona namanye ka Thomas ngisawabhala ngisazo enjoy. Inkonzo esangibekile nje ngizoqhubeka nginenzele izinto ezinhle ngoba ngiyazi ukuthi abantu bayawuthanda umsebenzi wami. Ngiphinde ngibonga kakhulu abafowethu baningi abafowethu ebengisebenza nabo ngibakhulisa esipanini kodwa manje ngiyabona abanye sebeyakwazi ukuzenzela amafilimu abo baningi kakhulu okhokho laphana sebeyakwazi ukuthi bazenzele amafilimu abo ngicela nibasupport kakhulu. Ngibonile ozenzele nabo bakhona imovie nabo abayireleaseile benokhetha nocelo ababizwa ngoSmall movie bafezi keep it up. Ngiyangijabulisa lokho enikwenzayo ngoba ngiyazi ukuthi noma kuthiwa ngikwenza ngiyadlula emhlabeni kodwa italent lami lizosala likhona abantu lokho eniqhubekile nibajabulisa nawe ndawonde lapho siphene senala ngiyazi mngane wami ukuthi uyakhipha khona imovie yakho ikhiphile and futhi ngiyezwa futhi usaqhubeka uyakhipha. Ngingakushiyi ngaphandle nawe Bongani waseMlazi lapho uhambe njalo umfana omdala ngikubhekile. Ngibala nje kubo bonke nawe numfethu numanzini uqhubeke njalo nisiphane bafethu meniqhubeka nenza amafilimu ngisaphila ngilapho benenza khona ama mistake ngikhona ngiseduze kweni ngiyanibonisa indlela ngisakhona ukuze kwazi ukuthi ngangelinye ilanga umsebenzi usabala kakhulu ngoba egcineni asazi ukuthi siyophumelela nini kanjani ngobani. So nje abafethu lapho engibabalayo engikhule nabo esisipana nabo enibabona ningathi manibuka imovie ngingekho lama ngabhalwa amagama ami bese niyadideka abafowethu bayazenzele eceleni kodwa ekugcineni ikhaya elikhulu ilona lelala ekhaya bayalazi nabo yizo ungadideka uma bona becele beshaya ama movie eceleni bese uyitshela mhlambe sesihlukene sesixabene no sisonke abafowethu bonke kodwa ke eyami ifilimu ngqo ephuma kumina uzoyinothisa ngokuthi izosho imiqala it's a film by Vukandebele film by Vukandebele eyobeke le iphuma kumina ngqo kodwa ke uma ngabe ubona nabafowethu behlanganise eyabo ozenzele okhokho nani ungabona amagama ami ungacabanga mhlambe sebexabene asixabene ngoba bonke usazobabona emamovie nami ngoba ikhaya elikhulu lilodwa yililala ekhaya. Ngibonga kakhulu support bafowethu inamba yami uma ufuna ukwazi iyona le lapha escreen sakho. Ngibonga kakhulu support bafowethu peace and mouth. Sanibona? Yebo mfethu. Ninjani? Hayi siyaphila njani mfethu? Siyaphila ngizoqala kuwena mfethu ungazise igama nesibongo bese siyaqhubeka usho nani ukuthi uhlala lapha. Igama lami nguSakhipha Dube ekhaya ka Elika Mash ngihlala ka N. Okay usisilona. Lethiwe waKaNdlovu ngihlala eNewtown B. Okay. Mfethu mina nguzenzele kwaGumede ngihlala eNanda Newtown B kodwa ekhaya isemtuba tuba. Okay. Ngeniphamisela amazwi nje sisikungathi ungichazela ukuthi sikubonile efilimini ekade ikhona lapha yenziwe khona uVukandebele le ethi Taxi Violence. Abantu baphatha kanjani emphakathini nanoma uhambe emadolobheni uma bebuke le movie nje? Engingakusho bebengibona bengijabulela abanye nje beloku bengibuza ezinye izinto. Nawe bengilingisela ukuthi bengikhala kanjani nje. Oh, ku Taxi Violence. Ungathi lena ikuphathe kanjani yona ukudlala kwakho? Engiphathe kahle nje. Right yami because nabalandeli bebekhombisa ukuthi bayithokozela bayithanda nami bengibona bebengijabulela so nje. Wena mfoka Dube abantu bakuphatha kanjani njengoba kule yaminyaka bebekusaba manje bakuthatha kanjani emphakathini nale ndawo okuyihambeleyo? Hayi bangiphatha kahle bangijabulela futhi. Ungathini ngokuqhubeka ucela support kubantu?
Hayi ngathi ngicela besisupport beqhubeke nje wathi besisupport. Lithini lakho mfowethu Mede? Hayi engakusho nje ngizothi mina siyabonga kakhulu isupport abantu abasinikeza yona sikakhulukazi nje iSouth Africa yonke. So cela ukuthi beqhubeke besisupport kakhulu kazi nje ngendlela abasijabulela ngayo kuzo zona zonke nendawo esike sihambela. Kodwa ke siyacela ukuthi bekugweme kakhulu abantu laba abasemgwaqeni abafana abaqhamuka bezobiza umsebenzi wethu sebewudayisa u10 sibe sisebenze kanzima. Buka nje ubheka nje ulethiwe unjani mangabe nje ungabe eqhamuka phakathi kwabantu bangathi uyahlanya kanti lutho akahlayi nayo umsebenzi nayo indlela esisebenza ngayo nathi. So abantu ke siyacela ukuthi besupport thina ngoba uma ngabe bethenga emgwaqeni kulabo abantu laba abadayisa emgwaqeni thina agcinena sithola lutho siyalimala siyaluza and ukwenza imove kanje kuya cost imali ezinkulu. Okay.